Musuganga wena. Undunankulu wesizwe samaZulu iNkosi Mangosuthu Buthelezi wamemezela ukuthi amaphoyisa ayahoxa eqapheni endlunkulu ngemuva kwezinxushunxushu ezasuka kwakhangela amankengane emasontweni amabili adlule ngenkathi uadvocate uGqirha efunda incwadi yokwabiwa kwefa eyabe ithi umntwana uMisizulu nguye ekufanele abe yinkosi. Kodwa ngosuku olwalulandela indlunkulu yayisikhathazeke kakhulu ngezokuphepha kulandela ukuthi amaphoyisa ethi ayasuswa khona. Uhulumeni wesifundazwe kanye ne-ANC bakuphika lokhu nokuthiwa ilapho unobhala waleli qembu Mdumiseni Ntuli asola i-IFP kanye neNkosi uButhelezi. Ukuhlasela kwakhe ke undunankulu kaZulu akagcinanga nje ngokuthi akwenze eshiya ngaphandle nanalo iqembu leli okuyiqembu le-IFP. Siyazi ukuthi indlunkulu kaZulu ingaphezulu kwepolitiki. Ukuthatha ke nje indaba zasendlunkulu bese sifuna ukuzoyifaka kwipolitiki sikubone engasiyona inhlonipho ngempela ebifanele lesi sikhathi lesi lapha sizilile njengesizwe samaZulu. ANC esifundazweni ifuna undunankulu wamaZulu acacise kahle uma ekhuluma egameni lendlunkulu noma ele-IFP. Kumele i-IFP in particular umntwana wakaphinda angene njengondunankulu kaZulu ahlukanise isikhundla sakhe sokuba undunankulu kaZulu nesikhundla sokuba umholi we-IFP, either as a former president or lifetime president. Khona manjalo i-IFP ithi ukuhlomula okhethweni lokuchibiyela lukhombisa ukuthi iqembu liyakhula. Lo ndihadebe SABC News eThekwini.